Sinohlonze TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV show ulethulelwa uMzothule Shembe, DJ Bhonya no BGK Mbuyisa, isinga sikaNodumo, ezomdabu, amasiko nobuciko. Ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Sinohlonze TV. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya kwaSinohlonze TV. Gama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Gama lami uMzothula ngalakhe sabathu wasman DJ Bhonya sizohlengina zonke insizwa eningizimu Afrika. Umfakazi komdila khalama sonke abantu abadotshele empahleni uMphezemane. Umama omkhulu kusigaqasa ibhodo ngaphathwa ngaphezulu. Utheni negulikana ngoba zonke intombi zilikundile. Hande manje cije mava cije umshololo. Untombi zimbili engekanqatho engaseklamonti. Anobone namajuba amabili shengoma phathwa Izulu unomakofu umkhono uduke nebindi ngithumile lapho wafa mina angihambi ngedwa khona insizwa hlezi sinayo khona lapha ohlelweni igama lakhe uBGK umfowethu. Noma kanjani kake kubingelele nami lapho mbukele camp wethu ukhamba kahle sibona ukuthi izinto ngabe zimnandi noma ngabe kunje nomfana kalahlobo lapho nqila uthole ihlazo zamamba zamkhoza zimtshela ufuna ihlazo zimomvula iyadlula mthatha edlulela phambili mina ke ngisinqe sikanodela isigqoko sikashwami into yamandiya namasulumane kuthiwa ngena lo site iphuma lo site ungibona sethitshela wena umfulo omkhulu waseLimpopo lapho lathi chineke ishela ngathi ikhekhe lebirthday yahlephula abotshata umnikazi ohambayo uyayibonela la ukuthi wenza kanjani ngaqhamuka phansi lena mina kwesabiyela ofasimba la kusuka khona igama nguBonkosi isibongo sokusambuyisa bukeli akuba mnandi awulalele la uzwe nathi izinto ezimnandi ubone ukuthi sikuphatheleni kweZinohlonze TV la sikhona sikubamba kamnandi sithi Sikhangenkezo. Ya sakunjalo ngoba seshilo ngumZulu kala ngaphuma sikhona abalothanda abahangula bathi umehloba izingungu bongungubala cha sikuphathele iciko namhlanje ababekezeli bathi amaqoki awuyithokozele ingoma. Nabangani bakho ukhuluma ngegama lami uhlangene nabangani bakho ukhuluma ngegama lami uhlangene nabangani bakho ukhuluma yo wena uzakimi masiphumelelo yamjikela uma ukhona into ayifuna yo wena uzakimi masiphumelelo yamjikela uma ukhona into ayifuna yo wena uzakimi masiphumelelo yamjikela Sikhangenkezo bethulela manje amaqoka ayahluka Sikhangenkezo bethulela manje amaqoka ayahluka
uyajikela uma ukhona into oyifunayo wena uza kimi uma suphumelela uyajikela Sikhangenkezo bethulela manje amaxhoba ayahlupha Sikhangenkezo bethulela manje amaxhoba ayahlupha Sibonga kakhulu mbukeli lapha ekhaya ingoma emnandi ngendlela esimangaliso ababekezeli bethi amaxoki khona la sikhona Sikhangenkezo TV show khona ubaba uZakwe ucebisa kuthiwa abadumazi bethu izoyifuka igomelo zizobathele ngehlaza ababekezeli kanti izona ezothela ngehlaza uyaphila cebisa awu ngiyaphila nhlanzi njani ngibingelele nababukela ekhaya awu wazisho hayi phela uyazazi Ngiyasho ukuthi imyovu le yebo imyovu kacebisa kuyasho ukuthi phela side lesikhathi babuzake lokho sibambile sibheka futhi nomsebenzi wenu omuhle osuhlanganise iminyaka eminingi ngendlela esimangaliso amashumi amathathu eminyaka nikhona kule ndima yebo ungathini kumbukeli ekhaya njengoba sikhuluma ngeminyaka emingaka nikhona la endimeni yomculo njengababekezeli ukubonga nje ukuthi akona ukuthanda kwethu noma mhlawumbe ifiso zethu nje kusho ukuthi noJehova usiphile lonto ukuthi sikwazi ukuyibamba emculweni ngoba abaningi abafiki kule minyaka sidonsile sihlangene kwaze kuzofika lesikhathi besisupporta nabathengi bomculo kumnandi nje konjeyana manje ke sigubhaka iminyaka amashumi amathathu nje kulonyaka njengoba sikhuluma nje manje unyaka 2022 sizokhipha i-album yokugubha yona leminyaka engamashumi amathathu sisemculweni la sinani sikhona senza izinto ezinhle siqoqa nezindondo yonke lento sikhona sindawo ake siye la endabeni yendondo ngoba sike sabambisana kakhulu eminyakeni eyedlule mangaphosisi uye 2011 siqala impela saba nobudlelwane omzima la khona esasiphakamisa wona lo mculo nokuphakamisa igalelo leKZN ngoba kwakukubi kuleyo minyaka siyabonga nhlanzi yabona wasenza umsebenzi omkhulu so wathatha wasibeka ezingeni ngoba kuba wongekho nawe ngaba sifikanga lapha ngiyakhumbula impela la nominate kuMasat masi sisebenza kanzima sakwazi ukubuya nayo indondo ngoba ngesinawe ngiyabona nje sasebenza kakhulu emveni kwalokho zasizilandelela ke nje nezinye kodwa kahle umsebenzi omkhulu wathuba ngawo 2011 ngizwa kahle babuzakwe ngifuna sibheke iqembu lababekezeli kuleminyaka engamashumi amathathu njengamanje iqembu lababekezeli lokho limile kumgqobanyawo kumbhaqanga alikaze ligudluke ngifuna sibheke ekutheni wena njengoba uzakwe ukubuka kwakho noma ungena kwakhe endimeni yomculo ikuphi owawufisa noma owawubona ukuthi cha na uyadingeka ukuthi ube yingxenye yokuthi udlulise umyalezo kubantu ngomculo ekuqaleni kwaba uthando olukhulu lomculo wombhaqanga abanyanga ngoba thina sikhule ngayeza ikhathi usabizwa ngomqashiyo usaculwa abantu besifazane besamadoda ebhekha ngemuva ingakho kuthiwa umqashiyo ngoba abantu besifazane bona abaqashiyayo ndelo madoda aqashiye ke kwafika ke isikhathi sokuthi ubuguqukeke ngoba bona babe udlala ngeginci kuphela yayingekho i-keyboard yebo mase sekufika ke i-keyboard ke kakhulu kwazi iqiniso sekutheneni nje abosobras bona bafika ne-keyboard kakhulu kumbhaqanga so sayuthanda ke lo mculo ukuthanda kwami ke ngafisa ukuthi nami ngelinla ngasungula iqembu ezodlala lo mculo wombhaqanga ngoba ngibona ukuthi nentsha sikhula sithanda izinto ezihlukahlukene abathanda ibhola abathandana ngangenalo sifiso ukuthi siqoqane siyintsha ngawa sasebasha nangalo sikhathi siqoqane nje sibe nento esiyenzayo sifundisana ukudansa sicule lo mculo yikho ke leso sifisa ngenaso ngasibona ke sifezeka kangangoba ngibe nayo inhlanhla ukuthi ngisho nezami ingane ngizizalayo ngizifake kuona nazo ngizikhombisa indlela ukuthi ngawo lo mculo wombhaqanga ngakwazi ukwenza imanga ilo leso sifisa ngenaso ke nginesifiso ngoba khona into ejabulisayo uma ngabe sewuzizwe eredweni udlala ke kube nalokho kokujabula ukuthi awusho into engiyenzayo kanti iyamukeleka kuma TV ke uzibona zonke izinto ezifisa ngenazo
ngakho ke ngibonga kakhulu lelo thuba ukuthi ke uNkulunkulu wangipha lona ngakwazi ukuthi ngikwenze sengikwenze eqenjini engisungulele lona lokho ukuthi ngihlanganisa nensizwe eziningi ezihlukene ka bomthokozo sikhumalo ngoba ngeke uwedwa ukwazi ukuyenza into yenzeke so ngihlanganisa zona nabo Nkosinzi Mande zahlangana la daya siphusheni sidudule bese ngithaka ke nangalezi zingane engizizalayo ke umbuso wakazakwe noSandla kazakwe noLangawa waka Nzama so zonke lezi insizwa ke lezi sayenza lento ukuthi sikwazi ukududula masiphambi kwabantu kwenzeke lento engangifisa ake ngibheke kulolu hambo lakho usendimeni yomculo kukhona ingqinamba enibuye nihlangabezane nayo kakhulukazi umculo omgxobanyawo umculo wombhaqanga kuhlezi kukhalwa ekuthenini ukuthi akusafani nakuqala ekuthenini ukuthi umculo ube yinala nje uthi ushona ngala nampa abaculi bombhaqanga uyabathola uthi ufika kulama festival uyabathola abaculi bombhaqanga kwenzekalani kakhulukazi emculweni wombhaqanga wabuza umbuzo obalekile Nhlanzi yabona umculo wombhaqanga ngeke ngizitshele mina ngithi ngathi khona abamele ngemuva nje ukuthi bawubulala uphele phela ngoba umculo lo yonke lemculo ekhona manje izalwa umbhaqanga njengoba ngisho nje ukuthi thina nje sikhule bengekho eminye imculo ekhona ngaphandle kwalomculo ngoba komgashwe nje kukhona wona bonke laba abanye bakhona bafika kamuva manje into eyenzakalayo uthola ukuthi izitetion eziningi abawudlali mabe udlala abawudlala ebusuku ngesikhathi into ingazwakala ema-radioweni nakuma TV abantu bazi ukuthi ayisekho abaculi bombhaqanga abaningi bakhona engibaziyo nje ngamehlo ngaba over 60 abasawucula namanje lo mculo manje inkinga ke akungeneki ema-radioweni awazi konakele noma uthi uyacela uhlelo lakhona vele kuthiwa nje hayi sizonibona indaba yenu abayingeni nje indaba yomculo wakho yiyo lento manje sokuba nzima ke nakulabo abahlela imicimbi ukuthi bakwazi ukuthi bawufake isiqhatsheke ngoba uma ngabe bengawuzwa uphanyiswe eredweni ired namandla amakhulu kabi ukuthatha umculo ubeke lapho ngisho ngabe kuthiwa kufika hlobo nomculo malidlala wakho eredweni kuba sengazathi lo mculo loyo usezingeni eliphezulu kanti ngendlela ophushwa ngayo eredweni kodwa uma ungazwa eredweni noma ungacula kahle kanjani udlala kanjani lifana nento engekho so ilelo bhadi ke sibe nalo kulolu mculo ukuthi ke ufe kakhulu kwamanye ama radio station angingasho konke amanye ayawudlala ingakho ke sisaphila sesiphilela lawa sawudlala ngaphandle kwalokho ngabe nje hayi asosavela sayeka phansi ngoba iyona into impela esibhekene nayo lo ingqinamba enkulu yokuthi singene estudio la ngena khona wonke amanye ama-artist kodwa mase kuza ngala ngoba ngeke besho bethi izinga liphansi singena nje estudio esezingene eliphezulu mase kufanele udlalwe lo mbhaqanga hayi ubisecele kangangoba nje wona kodwa umculo ongenahlelo isikhathi esiningi ema-radio station todala ukuhlelo qondo lombhaqanga ungayishwa impela ungakuthola udlalwa nje noma kephi sonke lokho kuyawubulala ke umculo ngoba umculo ngumnandi ukuthi utholakale noma ngabe kuluphi uhlelo ke ehlisa ungena ungene manje ke lo wethu hayi impela kuba yilokho kodwa ukhona uyaphila futhi nje impela siya record mbuke lapha ekhaya sihleli nobabuzakwe igama leqembu Ababekezeli sikhuluma indaba enkulu la indaba yomculo wababekezeli ngoba 730 years ngoba ku 2022 30 years balokho beyiqala le ndima yomculo bacula umculo omgxobanyawo umculo ombhaqanga umculo ogijima negazi kuthiwa ayingasoze ke zabuna uma kuya ngothi kukhulunywa ngomculo omgxobanyawo babuzakwe engifisa ukuthi ngikuthole la niwagayila ama CD nabadayisa ama CD eyitolo sawabona ama CD eyitolo ngoba khona isikhathi la khona njengabaculi nani nathinteka kakhulu ekuthena ukuthi iCD uyasho ukuthi umuntu ngiyithengile esitolo kodwa nebuke umsebenzi kube sengathi awuhambi noma kune copy eyenzekalayo noma kwenzakalani ngifuna ukuthi uyikhulumela wena mathupha ekuthena ukuthi indaba yaseyitolo ime kanjani kahle kahle indaba yokudayisa umculo eyitolo bewuthi mangabe ube nenhlanhla bakuthatha umsebenzi wakho bawufaka esitolo bese uthola ukuthi ke kwabona nabo abeyitolo bekukhopha umculo mangabe wena ufake nje mhlawumbe ke sithi ama CD awu100 bazokhopha bona 8000 wena mazofika la uzawubheka ukuthi khamba kanjani dayisekile bawuthola hayi kusadayiseke only 5 or 2 inkinga yenye ibeyivele ikhona siyeke laba abanye nje abawudayisa emgwaqweni kodwa kwakhona umonakalo bukhona nangaphakathi eyitolo uthi kwesinye isitolo ofaka khona into ukuthi bathi no abawuthandi bangamwashenye isampule bebona ukuthi bawufuna ngana uyishiya isampule yafika sayigcwele isitolo ngaphandle so besinazo nalezo zinkinga enjalo kodwa ke ngokwenza kwabo kanjalo naku akubulalanga thina baculi kuphela kubulale nabo uqobo ngoba manje into leyiningi zivalile ngenxa yayo leyo nto leyo manje isibulele kakhulu yona lento yokukhopha komculo
ngakho ke manje sesijabulela ukuthi ke sekukhona na ama digital store la sidayisa khona njengamanje kodwa nakhona nginesiqiniseko sokuthi bayavela abahlakaniphile bakwazi ukuthi ubone ukuthi abantu bathi banawo impela bawudownloadile kodwa uthola ukuthi hayi angingeni kahle but ke asina ngxaki kakhulu nalokho into besinengxaki nayo le idolo ukuthi uma ufika esitolo uthi uzofaka umsebenzi wakho bathi bona hayi lo hlobo lomculo njengamanje nabantu abancane ngakumashiya nje sampuli bazodlala la ephitheni zabo babona ukuthi abantu ke baba order kanani order ngobuningi babo mase uthi uyafika la ngizobheka ukuthi hayi ngangishiya isampula ngesithembiso sokuthi ngizo-order ngizobheka ke mase kunjalo uyafika bakutshela ukuthi uma ufika nomunye wafika sagcwele isitolo uthi uyabuza bethi hayi kusho ukuthi inkampani yakho eyawalento wena ingakwazisana ngebhadi ke bona suke bengazi ukuthi thina inkampani onona yithi eyenza umculo so sikwazi konke ukuphumayo ukuthi akukho sakhipha kusalapho mangabe uthola ukuthi ke kwenye province uthola uthatha isakhulu kwenye province wona la ungekho khona ufonelwa abantu bakutshela ukuthi hayi siwathenge bathenge kwepasha isitolo esithile la wazigonta bawatatanga so izo zonke ke lezo inkinga bese esinazo kulolu hlobo lomculo ngizwe kahle babuzakwe uke wathetha indaba yama digital stores ngifuna sibheke le ekuthenini ukuthi sekuyiyona ndlela shothi esengidayisa ngayo esikhathini samanje iyona impela manje okudayiswa ngayo ngoba ukuthi nalento ye corona mayifika nayo kwabanzima nje ukuthi ke ngingakwazi ukuthi kudayiselwana uhambisa ama CD yonke indawo le ama digital store ngathi yona ke impela ihamba phambili nathi sikulomculo wombhaca angasalanga ngaphandle senathi asingene kona ngakho kuyatholakala nje ofisa ukuthenga umculo wethu uma ngabe ezongena kuzona abhale nje ukuthi ababekezeli imbhaqanga music ziyavela zonke idolo akwasikwazi ukuthola umculo wethu kuzona kuma digital store ngoba anezitolo eziningi ezikhona ngeke ngizibize ngamagama so uyakwazi ukuthi uma ubhale ukuthi ababekezeli imbhaqanga music uzongena uzithole zonke la zikhona ukuthi umculo onke ama album etathola la khona nama DVD etathola la khona ngoba siyasenze nama DVD okunye nje esikwenze kwahluka ngonyaka 2020 isikhathi kunzima kakhulu ngecorona ngoba kubenzima kunzima nje ungena e-studio ngaleso sikhathi ngoba bekunemithetho ye lockdown ongakwazi ukwenza kodwa ithethe nisibulala ngasociety into asikwazi ukuphumela ngaphandle siyohlangana nabantu kodwa kwasinika okunye ukuthi besinethuba lanele lokuthi sibe kumvalela endlini sikwazi ukupractice yonke into esiyifunayo yingakho sithe singena e-studio sase ready nangama dance kube koqala ukusikhiphe album ngesikhathi esifanayo sikhiphe kanye ne DVD yakhona velele so lokho bekusinika isikhathi sokusebenza sakhipha konke kanye so ama DVD ethatholakala ngicabanga ukuthi asemabili khona le imnyovu part 1 bese kuba khona le yamaxoki album itholala konke ne DVD yakhona then ke silindele kulokho ukuthi sophinda senzeke bahambe kahle imnyovu part 2 bese futhi sibe sikhipha ne-album le ka 2022 yokugubha ke iminyaka ngamashumi amathathu sisemculweni ngizwe kahle ake sibheke ke ekutheni ukuthi abantu uma befisa ukuxhumana nani nokuthi ke abantu bekwazi ukusondela nani niyafisa ukuthi nithole imisebenzi niyafisa ekutheni ukuthi abantu beniqashe kunemshado kunendawo la kuthola ukuthi kune festival khona kodwa abantu bayafisa bona ngoba beyibonile i-DVD noma ingoma yokuqala lezivule ngayo ethamaxoki kumanje sibheke kwingoma esizophuma ngayo kodwa ke ngifuna ekutheni ukuthi bethi mabenibuka noma bebuka indlela enisebenza ngayo eniyikhandla ngayo kodwa egcineni imininingwane ubuyishila abantu banithola kanjani okay mina nanoma ngiqale ngangazisho igama osiphiwa kazakwe uyatholakala kule number ethi 082 7964955 082796495 uthola usiphiwa kazakwe lapho ababekezeli batholakala uyakwazi uku-WhatsApp ukwazi nokuthi ufone and ababekezeli futhi ke bakhona la kuma social media uyakwazi nokuthi ke ungene ko Facebook ababekezeli imbhaqanga music na ko Twitter zonke lezi zinto lezo kubhala ngegama elifanayo ababekezeli imbhaqanga music and ngibonge ubona mhlanzi into enisenzela yona nokuthatha umculo nobekela kuyasikhuthaza ukuthi nanoma ngabe konke izingqinamba bese sizibala sihlangabezana nazo kodwa manje seduze kwethu sinalokho ukuletha iyafinyelela kubantu amandla radio namandla ama-TV amakhulu kakhulu sinabalandeli manje abafuna inhloko Zimbabwe abafuna amazwi ngaphandle abathi umculo wethu bayakwazi manje ufinyelela kuona nanokuthi ke ibe khona le platform yama digital ngoba la ko YouTube nako ke ndawo bayakwazi ukubona imisebenzi yethu bese basifonela ke bafama out bayafisa impela ukuthi sifike nasendaweni zabo siyo perform
ilokho nje sicela ukuthi nabahleli bemcimbi bangasikhohlwa ngoba hayi khona masusibekile lapha impela stage uzoyibona lento njengoba uyibona nje uzobenzela hayi uzoyibona leyo nto kunjani mbukeli lapha ekhaya usiphiwe engokazakwe kamane qembu ababekezeli njengamanje somkhipha ngayo ingoma yabo emnandi kahle ethi unompungela ithokozele Sibonga kakhulu kwingoma emnandi ethi nompungela ababekezeli thiwa abadumazi bensizwa
impela ifungile zithi cha zobathela ngehlazo ababekezeli kanti cha lutho izona ezothelwa ngehlazo kunjalo nje into ongayenza ungasubscribe njengamanje uthi Ezinohlonze TV kulula nje ngena usubscribe uthi Ezinohlonze TV kulula nje uzobe usuluthola uhlelo njalo ngolesithathu Sikhangenkezo TV show ngumfosi kaMdilakhe lamasokito ababedotshele empahleni umphendlemani umama omkhulu usigankqaza ibhotongo umzukulu kalanga phuma sikhona bonothala liyabahangula umzukulwane kaphambele isitimela samampondo umnqomanko ngofela embethe umhlabane ezulu ngithi mina nangolesithathu ozayo sobe sindawonye goodbye.